sesahlukana maye bengifuna ngikhokhela into zami engamthengela zona. Ungikhwela ungibela uthi kangaka ungikhwela. Cha ubungangazi. Azikho izinto zakho ozoyithola la kumina. Uphethe list. Like serious uphethe list. Ngicela usiboleke list sifunde sibone ukuthi yizini izinto futhi nalabo bhaqa bami ngiyabathatha bona abaqala abami. Wena ukula ngempela wena. Nalelo shirt oligqokile yonke into ithi. Awusuthumele ngistripheke la. Striphele amakhamera. Hayi khumula kuna manje. Lokho ayibona impambela uyakhula wena. Uyakhula wena. Into awufuni sibuyelane awufuni lutho. Angeke ngize ngibuyelane nawe. Ngiyabingelela kuphina kuphi la ngifinyelela khona ngalesi sikhathi nalingomzuzu okhuluma njengamanje uRegina kaMkono wazwa Queen Marriage into omehle ngamehle efana noyisi into omehleka phela lo mhlathi lalela ngoba insizwa zingisaba ngisho sengikhophoza intombi zingisaba ngaphethe isikhali ngimuhle ngifana nobaba Muthanda so ngibiza ngoma kaBonus ngoba uma izuzu uFirstborn welcome ke kuhlelo lethu elibizwa ngesalala namhlanje sibhalelwe uyena ubhuti usazi ufuna ukuconfessa noma ufuna ukugonyuluka ngezinto ezenzeka phakathi kwakhe neex yakhe asambeni siyombona. Ngibingelela imini usazi lana ngibhalele kuSalala show ukuze ngizochaza kabanzi ngoKarabo engangizwana naye ukuthi sesahlukana maye bengifuna ngikhokhela into zami engamthengela zona. Ngize ngiphethe nelist yokuthi ngamthengela ini. Right ke babukela emakhaya njengoba sengishilo ukuthi ngibhalelwe ubhuti usazi usekhona la ngaphakathi ke ubhuti usazi. Bhuti sabona? Yebo njani? Ngiyaphila njani? Usiphalelile kwishow bhuti wathi unenkinga ufuna izinto zakho kusisi obuhlekisana naye. Yebo bengizwana naye kwase yangishiya ke ngithi okungcono into zami engayithenga zibuye zize ngakumina. Wena bhuti usho ukuthi njengoba kade nithandana izinto obumthengele zona usuyayifuna. Ya ngiyazifuna. Kanjani ngaphela umthengele zona nithandana? Besathandana sesihlukene manje ngcono into zami zisabele naye. Ubumthengela noma ubumboleka? Kuyafana bengimthengela ngoba ngimthanda akasangithandi kungcono zibuyele ngakumina. Imake usho ukuthi wena uthi kumina okuhambe ngothando kubuya ngothando. Usho njalo. Amina nisathandani nje? Asisathandani akabuyisa into zami ke ngiqhubeke naye ayiqhubeke. Obumboleka? Ungasho kanjalo akunankinga ngoba sisekho ndawonye. Ngiyakuzwa bhuti ngiyasiza isitori sakho. Okay ukhona usisi la ngaphakathi kodwa ngizocela ukuthi ngiqale ngikhulume naye kuqala. Wena uzobusufika wena uma esekhona ngaphakathi ngoba angiboni ukuthi lento izophela kahle. Kunankinga. Okay. Ngicela ukuthi ke silande usisi segama lakho boKarabo. Okay ngicela ukuthi simlandeke usisi uKarabo sizozwa iside lakhe ukuthi uzothini ngalolu daba. Right ke balaleli emakhaya njengoba bese ngishilo ukuthi uKarabo khona la ngaphakathi e-studio sesimlandile nangu sisabona. Yebo njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila igama lami nguRegina kaMkwena kunobhuti osibhalelile la kwiSalala show. Igama lakhe usazi uyamazi? Imazi kahle amhlophe. Okay ngicela ungichazele ubudlelwane bakho naye usazi ukuthi buka kanjani. Sithandanile la isikhathi eside sithandana and yena umuntu oright yabo. And into ade ngicela ke nebengiyithola ngeke ngize ngiqamba amanga. But ikhambini kwesikhathi bese sekufika la sekumele khona ukuthi uthando lwethu liphele. Oh senihlukene nosazi seki ex yakho manje. Yes uyi ex. Ninesikhathi esingakanani naye nihlukene? Mhlawumbe ngingasho ukuthi 3 months uphelile. U3 months. Yes. Manje njengoba ekulethela kule show phathe kanjani? Anganele ukuthi ngilethele kule show ngabe ngiqamba amanga. Kodwa ngizozwa ngaye ke ukuthi njengoba usho ukuthi ukhona la ngaphakathi. Usukulungela ukuthi ungambona njengamanje? Yebo ngikulungela. Oh okay. Ngicela ukuthi simamukeleke usazi ngaphakathi njengoba esezongena. Sazi. Yebo. Sengimlandile usisi Karabo. Yeah. Ngicela ukuthi ukhulume naye ukhiphe konke sekusesifubeni njengamanje. Sawubona Karabo. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila ngiyajabula ukukubona emva kwesikhathi eside kade ngagcina. Uyajabula ukungibona? Yeah ngiyajabula. Hayi ngizwa kahle. Indaba wena ujabula ukungibona? Cha ngisadidekile ukuthi ngibizelele manje phambi kwamakhamera kwenzakalani? Oh kahle kahle lana ngibizela ukuthi njengoba kade sizwana bengikuthanda kakhulu ngikwenzela noma yini manje njengoba sesingasazwani ngizocela ukuthi into zami wetha engakuthengela zona uyibuyise back kwaKhesara kubele Khesara. Thani uyadlala wena.
izinto zakho ngithengela zona ngiyibuyise back. Yeah. Wena usho ukuthi yonke leminyaka njengoba sesijola ikhukhu yami leyo ubuyidla mahhala. Cha, ngiyakwazi lokho ubungenzela ngothando nami into engangikwenzela zona ngangikwenzela ngothando but manje sengiyifuna back. Uyabona ukuthi umdlalo lento yenza wena Cha. nje you are nothing but a cry baby. Wena Awu. uyatetema ubala yonke into uyabala. Mina ngingakubalela nje ubusuku ngikhwela ungibela ukuthi kangaka ungikhwela. Cha, ubungangazi Azikho izinto ungibalele. zakho ozoyithola la kumina. Cha, ngize ngaphatha nelist yokuthi into kade ngikwenzela zona. Hayi baba ngiwaste ukangizwani imali eningi ngizwiseni. kakhulu. Ningizwiseni. Ngicela ukubuza la Sazi. Hayi baba. Uphethe list. Like serious uphethe list. Ukuhlanya. Ngicela usiboleke ilist sifunde sibone ukuthi yizini izinto oyithengile. Na ilist yento engiyiphethe la. Karabo. Hayi ngiyoke ngizwe. Karabo uyawazi ama sneakers eNike awa 850? Ngiwazi kahle kamhlophe indaba uthi lawo ma-sneaker athenga wena wedwa. Wena uyakhohlwa ukuthi kulolu thando lethu besihlanganisa mina nawe. Besihlanganisa Wena ikho into kodwa ade yimina usebenza. obekhipha okuningi. Kwalo msebenzi ade usebenza wakhulunyelwe yimini. Manje uzongitshela ukuthi wena uzongibalela futhi Ingoba uzobala wawungithanda yonke into uzobala phela. nama-paint ubale nama-cosmetics. Yonke into vele Wena nje ngifuna okwami kubuyele uyingane ingakho ngiphumile kuwena ngengijole nengane mina. Ingakho into ngicela ebalayo. kwami ngoba manje Akho usuthi kwakho ngingane. Karabo ngicela ukubuza la. Ngomhla ka-14 February uSazi wakuthengela u-30 bay ka-300. Kwayibona lo Teddy Bhenko sami sisami engasubone kwasaweni ngashwaka. Ngisengijabula phela Indaba ngoba ungibeka kambi. ngikubeka kambi kanjani Indaba ungibeka wena ungafuna kambi. ungibizela Kusho ukuthi ama-camera ngiyatetema. ungazongibizela Kade ama-camera ngifuna siyilungise lento but awuvumi nje. yabo nje la Ngenze njani? uzoyibukanisa nabantu uzozenza isilima phakathi kwabantu Abantu lento baphi? yenzayo nje i-useless wena nje Ayikho azi yona. ngizexoxele mina kutshele lo Waza nendaba. ngizokutshela indaba lo mujola naye umama Siboy lo yonke into azoyenza kuwukuthi uyabala ubala yonke into even uyabona let's say manje ngimvashelile ku namhlanje uzobala usesidle kangaka osukwini indoda enjani leyo ungayibiza ngendoda Ngibona la ebaleneyo. Into phela ngisuke ngidlalelwa kokunye yabona Wesazi- ngoba nawu serious kakhulu. Wesazi mina ngicela ukubuza la. Ngibona ne-weave la eya 1.2. Yeah. Uyayifuna nayo? Ngiyayifuna nayo. Uzoyenzani? Ngiyenzela ngothando. Uzoyenzani? Cha umunye engizomthola ngizobe Ulahleka ifinto sengimnika yona. esesayazi la uzoyibonisa nabantu nje wena Cha, funa khipha uyazini. indaba zakho wena Cha ngiyasimala ngoba uwena kodwa uzongicasula phela mesikhamba isikhathi. uzokucasula ngani njengoba unenqantiza nje wena ke ngidlale wena Uyabuzwa. mina ungibhedeli Uyabuzwa. Ima-ke weKarabo nihlukaniswe yini noSazi? yilento lento ayona njengamanje uyabala umuntu uyajola Uyamuzwa, uyabala mina unesipephe ngisuke lo. ngithi amesiwe phezukami Yini wena Karabo yini osumthengele yona mhlambe yabo njengoba esufuna into zakhe? Ikuphi ongasuthi nawe uyakufuna okwakho Ayikho. omthengele kona? ngingafuna nje mhlawumbe mekufunwa nje othandweni swenithandana Yini inkukhu owangithengela emibulileke futhi iyachuthwa Yini owangithengela inkukhu yona? enjengawe wena Hayi, uphaphi nje bengiyuza nje, ayikho lento. bengikuyuza uthando lami ngaka 5 years mina nawe sijoli ngwazi ngitshathi bengikuyuza Oh, nithandane 5 years. uzobala Ngizothini ungabali? Yini indaba pho? futhi nalezo zinto ngibalela ngazo nje ayisekho Sazi yini indaba pho wona ufuna into zakho? hayibo Ngoba phela ngiyafuna izona engizoyiduduza ngazo mfethu. Ku relationship ya 5 years wona ufuna into zakho? Hayi. hamba ukhalela uma wakho ungazokhalela mina la Uyamuzwa shona kunje. kuma wakho Kuyo yonke njengoba leminyaka ubone vele nje, uma wakho benje. spoon foodayo wena umama Uyamuzwa? Siboy wena Uyamuzwa? uyatetema kakhulu Uyamuzwa? ayikho umuntu ongabezelela wena kwaleyo ntombazana oyoyithola ngeke izibekezele Mhlawumbe uyoba ngcono wema akunawe. ngeke uzuphele ngisho isonto leli lilodwa ngelize liphele Angisazi. Ayikho umuntu Kusebenzaphi Mina u- into zami ngiyayifuna ukuthi wangifaka emsebenzini kanjani. ngamkhulumela nomalume wami umalume wami kulezi zinto lezi zamathenda so ngabona ukuthi ngoba umuntu wami uyazama nkosi yami naye kodwa akulungi ngathi azini ngoba nakusiyajola othi ngimkhulumele nomalume yabo Ngoba ngoba uyamthanda. ngiyamthanda but yena uma besezongibalela ama-sneaker ngibalela ama-weave yini ne izinje lezo zinto lezo Kodwa Iphike le phone akuthengela yona isakhona njengamanje. ifoni yebulawa yena Hawu. wayishaya phansi Sazi wayibona la phone. wayishaya phansi iskrini salungiswe yimina Akangiboni akwazi ukuthi ukuthi manje ngiyini sengabe lo yakhe muntu leyo lo. phone Akangiboni ukuthi Kanjani? ngiyini. futhi kwayona le mali esebenzayo imina so ngazongibalela Wesazi njengoba uthi ufuna into zakho yena mengasathi umalume wakho akakudeliza emsebenzini uzothini? Hayi ngizozama omunye vele uzotholaphi ungala ngisho umatikilotsheni Ngizobona ukuthi ngimisa kanjani, uzotholaphi ngizozama umsebenzi njengehani. ayisazekho indaba yakho nje uzoyibonisa nabantu uzobonisa nabantu Cha kahle kahle lana bengizokhuluma nawe ukuthi mhlambe mina sengihamba nama-big boys kuyilungisa. sengihamba nama-big boys Uyamuzwa njalo mengifuna silungise izinto vele asho kanjena. Yabo? Maya ngazi. ma uzongitrendisa Sazi usamthanda
usamthanda uKarabo? Uthanda ba? Usangithanda vele ufuna ama-LP Ya, njengoba kodwa wenza vele kanje. ngisamthanda. Ufuna ama-LP. Usamthanda. Ya. Ubhalele ishow, ubhalele into engekho. Wena engabe uyasho ucabe kulungisele izinto. Kade sasifuna Hayi lo ukulungisa msaka- izinto Noba. angavumi. Noba. Nawe Karabo Mina- wazi kahle. Azi mina asazi indlela esengimuve on ngayo. Uyamuzwa. Kosa wena angisakuphuphi ngisho ngilele Uyamuzwa? ntakama angisakuphuphi Cabanga, ngisho ngilele. angisafiki Ungaqaba nasemaphuphweni. ungaphupha umuntu ohlezi uyabala. Baby sengikwenzela ukuthi okay baby ngiyabonga. Abonga. Phela nami Baby, indlela engidalwe sengikuthembele ngayo ukuthi le. Udalwe kanjani? Wesazi usuke sumcelile, usuke sekucelile ukuthi umthengele noma usuke swenza ngothando. Ngisuke ngizenzele engangicelanga. Angithi uyabona ukuthi- Ngisuke ngibonga ukuthi wangizama ngenza indoda wakufaka emsebenzini and all this stuff but yena akagcwali. Isizathu sakho sokuthi ungilethela yini? Kahle kahle bengifuna ukutshela ukuthi mesingabuyelani ngifuna into zami back. Finish and class. Wena athi ukuthi bekumele wenze njani? Bekumele ubhalele show sicela bekusize ngoba uyangikhumbula, ubhurekile, impilo yakho ayiqhubeki. Imile ngaphandle kwakho. Imile indaba. Kunini kodwa ngitshela And isazoma ke lezo zinto? futhi. Kodwa kade ngangitshela Isazoma. lezo zinto. Mina ngeke ngibuyelane nawe. Ngobani? Ngisho usukhala, njengoba uhlezi ukhala vele. Mina ngeke ngize ngibuyelane. Uma ufuna ngenze njani? Ngiqale ngikhahlele le pharozwana nalo kuqala noma We ngeke uzulunge lapha mntakama. ngobani? Angeke nje uzulunge. Okusho ukuthi Njengoba kumele ngitshela ngiqale sengihamba ngawe. nama big boys when you are Oh. such a small baby. Uyamuzwa? Cry baby wena. Uyamuzwa? Kwazi Bese ukuthi- ngizobuyelana kanjani ke nomuntu onje? Ingakho ngifuna into zami Angizameni back. ukukhuluma naye mhlawumbe uzoyithola i-sense la qondweni wakhe. Karabo, awusamthanda usazi. Ngisamcela. Even though ngisamthanda but indlela enza ngayo ama-actions akhe wena ungayimela nje. Okusho ukuthi usazi mengasashintshe indlela enza ngayo ningabuyelana naye. Nengase ashintshe indlela yokucabanga akhule abe matured futhi ayeke ukuqasha Emva kwesithupha. mhlanama wakhe nomthupha wakhe whatever it is kona lokho ukhule uyimele aphume nakubo because imholo oholayo lapha engakwazi ukuthi ayitholele yakhe indawo akhe akhule abe indoda aye kubo umfana lawo ngisho abafana Kodwa le nto sithandana ubungayisho yonke le nto. Uyidlela imali yami. Ngoba manje usuyabona ukuthi usuthola ama big boys manje usuhamba nawo. wena usho ukuthi nje masi manje khala imali lapho efonini yakhe notification ungayi-reverse uyibuyisele emuva. Cha ngeke ngiyi-reverse. Manje mina kubufuna ngenze njani mengabe ungidizela? Oh bengikudizela mina. Hawu kanti ubuwenzani ngoba Uyambona ukuthi umuntu onjani. Ubungangidizeli. Manje usufuna sixabane phambi kwamakhamera manje. Bengikudizela uxabane noba. Ufuna sixabane phambi kwamakhamera. Uxabane noba. Uyasibona ukuthi Uxabane nobani. lana ngizela ukuthi sizolungisa mesingalungisi into zami. Ubizela ukuthi kuzolungisa. Njengoba ufika nama list nje uzoba uthi la uyipsycho. Ungabhala izinto kade uyithenga. Sengabhala ngisho i-total yalezi zinto. Ngeke guys nani nimtholeni i-therapist lo. Akekho right lana. Psycho uyaba wena uyipsycho. Uyamuzwa? Iyona into ezosixabanisa yonke. Uxabane nobani. Now. Yazi ukuthi mina ngizokwenzela Uthi ngiyasayibuyisa izinto amthengele zona ngoba wamthengela ngothando. yes. Nami futhi ngiyavumelana naye. Njengoba ngize lana ukuthi mengayibuyisa izinto kusho ukuthi kubuya yena. Sewukuthi akhethe. Uyamthanda? Karabo uyamthanda usazi? Uba ngangimthanda seswami. Uthi akasakuthanda. Ngangi. Hayi kusho ukuthi siyojola by force ayikho le. No, nizojola ngothando lwakho ngoba lwakhe seliphelile. Shuthi sobulalana phela isigcino. Hayi angisazi ke mina but mina ngizelela ukuthi ubuyisa into zami noma kubuya yena. Finish. Akho into zakho uzoyithola, akho thando lami uzolithola, ayikho nje yami uzoyithola. Into engizokusiza ngayo nje iyodwa ukuthi ngikuqoshise emsebenzini. Kuphele kanjalo. Ngeke ukwenze lokho. Sobona. Hayi sobona. Kwaze kwabhlungu ke lokho ukuthi akafuni ukubuya, akafuni ukubuyisa into zakho. Uzoxoxa futhi emsebenzini, uzoxoshisa futhi emsebenzini. Uyabona impilo yami iyayiqeda, uyayibona uyayiqeda. Ngabe yaqalwa yini? Kwaze kwabhlungu ke lokho. Hey angisazi yazi. Useshilo kuKarabo ukuthi akafanele usehlanganisa nawe, akafuni, seku right, se right, usebuyelene nama big boys. Usebuyelene nama big boys. Ama-recruit man, yawazi ama-recruit man. Yothi phela leyo mali uyongikhumbula. Uyawazi ama-recruit man? Angikwazi. Ngeke uzowazi vele ama-recruit man. Sadlala ama-toys noma wakho. Hayi lo sisi uyazi Karabo ngizongihluthula umoya ke manje. Ungazongibhora. Ngizongihluthula umoya ngempela. Zenze phela i-starring la kwama-TV bekubuka abantu. Ufuna ukubukwa ngithwele. Biza Uyamuzwa? ama-camera, ngibizela ama-camera ufuna ukubuka. Lapho lo muntu ngibhekisa ikusasa eliqhakazile mina naye. Oh, ububhekisa seliqhakazile. Ubusuma introduceile nakini. Awu bayamazi nje. Njengoba ethi ngidlala ama-toys noma wami. Oh, Karabo. Uhlamathezi noma yakhe lo akekho umuntu omdala omngaka engathi mengabe nenkinga uthandweni nomuntu atshela naye agijima
ahambe ukhalela uma wakhe engabe sihlala phansi siyilungisa inkinga yethu afike uma nangena usethula uma wakho khuluma phambili oma wakho usiyamkhulumela uma uyangibonisa njengomzali phela seyihambile le ndlela useyihambile uhambe ngekhathi zakhe banathi isikhathi sethu angithi manje ubona kuyikuphi ke wena okufunayo ufuna ukujola noma wakho hamba kuyojola noma wakho ungajola kanjani noma wami ngifuna wena bheki mina ungafuni into zami lana ngikulethela into ezulu why mengabe ulethe into zami ugijima uye kuma wakho cha phela uyena umzali phela ngikhalela kuyena ngizokhalela kuba kwa noma ngikubeka phansi ngithi sikhulume awufuni nini uzoniza cause mina ayingeke wena uhlanyiswe lama big boys akho mina ngicela ungitshele la ngebhede eya Karabo lo 600 o spend ananenzani amfaka inzima yes waye salon cabanga ngemali yami cabanga manje ufuna ukusenza njani njengamanje awukhokhe lo 600 wakho akabuyise zonke into zami akhokhe nezimali zami qhubeke nempilo qhubeke nama big boys akhe ngoba akafuni phela ngeke phela angabuyisa into zami angabuyi yena awungeke kushuthi wena sazi le mali oyibhalela le total oyibhalela uyayifuna yonke I transfer uthi transfer yesisabantu yeah ithina ngiyithola kuyi cash noma uyayi transfer ngicela umfundele itotal yalezinto 2000 something ilapho angibali yonke angibalanga yonke into la ma ungazi ungitshela imali le futhi nalabo phaqha bami ngiyabathatha bona phaqha laba abami wena ukula ngempela wena nalelo shirt oligqokile yonke into ithi kumele ngistripheke la ngistriphele ama camera hayi khumula kuna manje lokho ayibona imbambela uyakhula wena uyakhula wena into awufuni isibuyelane awufuni lutho angeke ngize ngibuyelane nawe njengoba ungibonisa labantu ngikhumulisa icathulo lethi into zami mina ngingabuyelana nomuntu onjalo mina yeah ingoba sengichitha isikhathi ngeke ngimele mina le ngiyayifuna into zami ungazuyikhalisa yes ngiyayifuna into zami mina angithi nayibona into engimelana nayo angithi nayibona into engimelana nayo mina kumele njengoba ukhumule ngikhuthaze nje phambi kwabantu ukuthi ama big boys phambi kwami ngibe ngikwenzela vele ngithola nawe ngeke ngithole nawe ngeke ngithole nawe mina ngeke ngithole nawe awuyeke ukungibamba bafo yes imake sazi labo phaqa laba abemali yakho enze njani ahambe ngenyawo njengamanje ngoba baphuqa phaqa njani ngifuna akhumule bese uthi uyangikhanda nje ukhumulisa icathulo kanje phambi kwama-TV ngihambe ngenyawo mina manje ngihambe ngenyawo mina kodwa wena uthi uyangithanda ufuna ukubuyelana nami mina ngingabuyelana nawe njengoba ungasulela ukuthi ungitshela ngama big boys imake mina elam lithi sazi uthophaqa bakho laba okay akahambeke uKarabo ayendlini afika agqoke izinto engasizona ezemali yakho akubuyisela uphaqa ngihamba naye manje nje uthatha yonke into yakho uhamba nawe yapi ngihamba nawe ngifuna into zami awufikanga mina nawe la awufikanga na mina vele obhalile ukuthi kumele uze lana uKarabo uzohamba uzoya endlini afika akhumula izinto zakho lezoyisho nophaqa akunikeze akayilethe bese niyahlukana ngoba akasakufuni akasafune lutho into zami vele nami ngisafuni ngaye awusamfuni nawe ngoba ngiyabona isicini uzongibulala ngiyangconile ungicasulela ukuthi ungitshela ngama big boys phambi kwami akangizwe usathana nama big boys nje afihleni angiyazi akwazi ukufihla usathana nama big boys vele uvumelana naye usaqhubekile nina 3 months nina nihlukene enze njani ngiyabona ngumuntu esifazane ngeke ngize ngivumelane nawe ayikho leyo yena akabonge lo bafu angazi nokuthi ufunani ubafuna okay ke ngikhumulise ngaqeda mina ngifuna into zami indaba siyiphetha ngokuthi uKarabo uzohamba ayendlini afika athathe izinto zakhe akahambi nawe nini uzohamba nonangu ucolleague wami uzohamba nonangu ucolleague wami into zami angihambi la into zami ngakwethu afike athathe izinto zakhe ngithi ngifuna ukuhamba nawe khona nezinye engizaziyo ngeke uyilethe uzofika uyikhomba endlini zonke makuthi ifridge uzofika uzofuna ifridge nawe yonke into hawu akafuni ukubuya akabuyisa into zami uzoyithola into zakho uzoyithola mhlibelu ahamba aqhubeke lama big boys akhe amthole ngenalutho Karabo uyavuma ukuthi uzoyiletha into zakhe uyavuma okay balaleli ke emakhaya njengamanje uKarabo uyavuma ukuthi uzoyiletha izinto zakasazi ngoba akafuni ukubuyelana naye akasafuni lutho eliphethelane nosazi into ekhona uzothatha izinto zakhe ambuyisele emakhaya right ke leli isalala igama lami nguRegina kaMkwena nilale kahle